Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu kanye nezingane zesithembu. We guys, uma-ke ubaba uMseleku waqala nje into esiba ne-chaos phakathi, owaqala wadeliver izinto eziba ne-chaos. Bukwazi ukuthi uthando nesithembu sebeyabuya. Mangibheka angazi guys uma kuthiwa u-22 or 25 January. Singakafiki-ke lapho zizobaningi izinto esikhuluma ngazo ngoba sebekhona nje abakhulumayo bathi njengamanje vele uzolobola. Basho uMseleku uzolobola, elobolela uSibindi, enzela bona. Mina ngifuna ukwazi ukuthi yini indaba wena uzizwe kanjalo. Singakayenzi nje review, ngifuna ukwazi serious wekazi yazi ezinye izinto ezenziwa odade because le comment iphuma kodade yizo ezenza ukuthi behlekwe. Yini indaba uzizwe kanjalo? Wawu uMseleku ubaba kaSibindi. uSibindi ojulayo. uSibindi oshora amantombazane. Owenzani? Noma ngabe yini ayenzayo. Lesibuyiza kubaba wakhe uSibindi leyaseyenzile. Kodwa-ke uthi-ke ekuloboleni usho lapha yakuthanda nesithembu. Usekuloboleni uma ethi uyalobola yila azomsiza khona ezomfana wakhe. Right. Wena usuthi-ke uma esemsiza okwenzeka emsiza because into eyicabangayo le ngiyabona ngoba phela ukuthi uzuyibhale la uyibhala khona nakhona ku-Instagram yakhe ku-comment section. Uthi-ke uzolobola ngoba enzela ukulaya. Why uzizwa kanjalo? Why uzizwa kanjalo? Yindaba zaku-TV esingayitholi kahle. We guys, phela wena i-TV yona inakho ukudidana. Ade ngibona nje noma kulamandiya lawa akawabukayo le show ayithandayo, le TV show ayithandayo. Uze ecasuke yedwa ngithi mina ayibuka sebengingenile-ke ngawubukubanika i-break ubuye ubabuke because banokwenza izinto nje ukubona ngabe silento ngabe sidlulile ma uyibuka. Iy'tori zabo kune-storyline esi-right kodwa i-acting yabo iphuwa. Benza izinto obona ngathi awukwazi kwa-obvious lokhu kodwa leyo nto leyo isise isikhathi eside. Mbone uma usecasukile. Ngize ngisho usuvumela ama-TV shows ekwenze nje kodwa ngiya-understand because ama-TV shows awathandayo. Sengifuna ukwazi ngawe-ke ngoba phela uma ubuka le TV show angikholwa ukuthi usumdala uma ukuthi futhi ubuke nezingane zesithembu. Why ube nento yokuthi if uSibindi ethi uyalobola or uMseleku ethi useredi ukusiza uSibindi ngoba usefikile kuye washo njalo uzobelaya wena? Ngoba mina ngibona wena uthathe indaba ongayona yakho wayegona wasuyenze yakho. And masuyenze yakho usuhlulwe ukuhlukanisa i-TV show ne-reality yakho. Yileyo nto-ke laba abanye sebelokhu bethi naze nabhitha uyibuza ukuthi bakusho kanjani. Ilapho into because any move esizokwenziwa wena unama-comments azwakala ngathi lento i-personal kuwena. Kulaya wena. Kuzisa wena ubuhlungu. Angazi noma ngi-wrong lento engisho kodwa ngibuka kanjalo ukuthi if uzizwa ngathi kulaya wena, why? Endabeni lawo nawe ongene khona nge-TV show. Why uzizwa ukuthi uyalayeka? Or ile nto leyo kuthiwa online in-laws ulapho ukuthi abasemzini lawo. So abasemzini ubagadile and ukubagada bakho ubagade ungakadluli mhlambe ngezinto abazenzile zangaba right njengobantu basemzini. Hayibo wegazi ngiyazi sento engikhuluma yimbudane kodwa mina ngiyayibona ukuthi nangu ubaba uMseleku ngathi ugade as u-father-in-law ezinye izinto. Because manje masinokulaya kanti lento i-personal kangakanani kuwena kwenzekeni. Izinto ezinjalo-ke ezihlebisayo nge-comment mase komunye ethi wena ubhitha because kunento ekufanele ngabe ukuthi
mayi-right kubo ungeke uze ube nayo le comment ngendlela yokuthi uyaqonda ukuthi phela laba yaba ku-TV. Uma bephuma ku-TV asikwazi abakwenzayo ngaphandle, asikwazi ukuthi impilo yabo ihamba ithini. Angivale-ke le video nale mbudane engiyishoyo, kodwa ukhona ozoyizwa, kongayizwanga ngiyaxolisa bakithi. Ngithemba ukuthi ni-right niyaphila. Sizoqhubeka nala mavidiyo ami, nginemibuzo, ngenza ama-reviews. Ngicabanga ukuthi kuthi kufika u-season 8 sobe siqedile izinto esingayixoxanga, and eyami into inokuxoxa nje nokubuza imibuzo. Leya ndlela yekudala eyayikwenza ukuthi ngikwazi ukulandela konke isikhathi esingiphikisayo. Ngiyaxolisa futhi ngalokho. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.